Adazi kathi igama lakhe phela baba. Uthi uMbuzi ngempela, owethu bani? Hawu, yiyo phela imbuzi lena wenkosazana. Ngoba ikhala buhlunga ngembuzi baba awukhohlwa. Ne, awucabangi. Phela leli gama ngalithola ngishaya intombi. Hayibo, wakutani kangaka ntombazana? Etom kodwa engihlulayo la kwaThapha. Kodwa uyaqala ukuba nefoni ecofozwayo. Baba, kunete la. Leli gama chaza leli kwaThapha uqeda kufaka. Oh, usudlala uWhatsApp wena manje. Cha kwengane ngifuna ukwazi baba. Lithini lelo gama? Nati baba. Oh hey, hayi phela lelo gama lifana njengaleli gama leli elishicilelwe ngokwesilungu. Lithini khuluma? Uyabona lifana leli lithi Mad Lemon. Awusiye ngoMad Lemon sikwaThapha lana baba. Lithi Mad. Futhi ilamula ehlanya Mad Lemon. Leli uma lithi hey. Yes. Hey there. Yes. Uthi lo muntu hey futhi wena usuqeqeshelwe ukuthi ubingelela bonke abantu abahlezi lapho la kwaThapha. Usungasho nawe ukuthi hey there. I'm using WhatsApp. Akusho lapha egcineni. Ya ngakubamba. Hey there I'm using WhatsApp. Yebo isilungu madoda. Mina ufundile I'm reading ntombazana I'm reading. Uyikufaka amajazi nje ngiyabona amajazi amanye aneziphambano lapha endlini. Wa graduate awudlala ugraduate. Baba hayi. Hayi cha futhi ngicathe kahle lapho education. Sengibambile ntombazana. Hayi uqenqile. Hayi uqenqile khona. Ya futhi ngicathe kahle education impela. Ngicabanga ukuthi uyabona ke wenkosikazi ubhale ukuthi hey there I'm using WhatsApp. Iyona ndlela lokubingelela lena. Uhlobo olusha lolu. Sanibonani boMama Besizwe. Hey there I'm using WhatsApp. Hayibo niyakwazi ukuthi kuchaza ukuthini? Hawu Ithini ngane manje? Wena awukwazimelela ngesilisi. Ngokubingelela lokugeskisa ukuthi ngempela ngane. Olunye uhlobo lwama social media lolu olokubingelela. Kade ubingelela lana kuphela. Baba. Asambe nkosikazi. Hawu kahle. Asambe sobabona nafunda. Sayokho. Hawu kahle. Nafunda nina. Sayokho mpela. Ushentshwe. Nansi uzoyibona. Ushentshwe. Nafunda nje education. Nansi khekhe. Wafasi. Sala. Sala. Nkosi yami uyabona ke manje. Good night. Uthini ke le ndaba? Wafasi. Nenzani manje? Hey there I'm using WhatsApp. Simnandi sirungu. Wena yazi mina ngihlushwa yilokhu nje phela uprefect wami phela angeni angazi indaba. Ulokhu uthi nje pending uyoze ube usiphindile phela. Hamba openda ngawo ntombazana. Baba. Safuna ukuyapheza.